Yabona futhi iyahlupha lento lokuthi uthi ungazi bese wenza ngathi uyazi. Uyabona mawungena esitolo uyothenga nje, ungabe uyothenga noma yini. Esitolo awukho umgomo ukuthi lento ithengwa abantu abathile noma lento ithengwa abantu abacibe kangaka. Ngiqondephi ngephuyinti lami? Ngiqonde ekutheni iyekeni lento lena yokucabanga ukuthi ukuze uphathe i-iPhone kufanele ube nemonto, yabo. Kunabantu othola ukuthi abayazi nokuthi imalini i-iPhone, bazi ukuthi nje iyabiza. Kunephepha esengike ngalilahla la bafethu ebenginalo nje lesitolo esidayisa ama-iPhone. I-iPhone bafethu iqala ku-3.5, 3,500 bafethu i-iPhone. I-iPhone futhi bafethu ayitholakali e-iPhone store kuphela, ayitholakali lapho kuphela. I-iPhone uzoyithola kulezi tolo lezi zaku-M_T_N nalezi tolo zaku-Vodacom kanjalo kanjalo. Kuthi-ke lapho-ke kusuke kudayisa lezi zama-contract lezi oy'khokhela inyanga nenyanga, yabona. So ngiqondeni bafethu, ngiqonde ekutheni noma ubani bafethu angayiphatha i-iPhone ngisho athiwa akanayo imonto. Okunye futhi bafethu okufanele ukwazi, kunaney'mpahla zokugqoka nje othola ukuthi kuthiwa hhayi iy'mpahla ey'thile kufanele kube ukuthi uhamba nge-Fortune ukuze kube ukuthi wena ugqoka lezo mpahla noma uhamba ngo-Mercedes. Ayihambi kanjalo bafethu. Umuntu uqala ngento ayithandayo. Uyazi ukuthi kunabantu abaphila ukugqoka nje kuphela, uthi uma ey'gqokile emzimbeni uhlanganisa o-10,000 noma 15,000 kodwa uthi akanayo imonto, akanayo ngisho indlu. Ngobani? Ngoba iyona into ayifunayo leyo ukuthi yena into ayithandayo ukugqoka. Kuya ngokuthi u-addicted kuphi. Futhi angiphathi khona uma waqala ngokuswenka, hhayi khohlwa baba. Uma waqala ngokuswenka ngeke usakwazi ukuqhubeka wenze ezinye izinto, ngeke usakwazi ngisho ukwakhe indlu ngoba ngesinye isikhathi wena uhlezi ufuna lento, uhlezi ufuna lento akuphumeki kuyona. Ukusonka njenge-drugs, yabona. So bafethu asiyibheke nje lento lena silikhulume iqiniso bafethu. Empilweni kuya ngokuthi wena ufuna ukuphila kanjani, yini ofuna ukuqala ngayo, yabo. Hhayi lento yokuthi uthi ufuna ukuthenga imonto kuthiwa awukwazi ukuthenga imonto ngoba manje kusaganwa imoto iwumfazi wesibili, ayikho leyo nto leyo. Ungay'qala nje ngemonto uy'thengele imoto, uhambe ngemonto uphinde uganwe futhi khona imoto usunayo. Asokufunda nje lokho bafethu, asokwamukela ukuthi empilweni uqala ngento oyithandayo, awuqali ngento okufanele uqale ngayo. Kuya ngokuthi wena yini osuke uyithanda leso sikhathi leso, yini ofuna ukuqala ngayo kuphela nje.